isikhathi sethithana kakhulu namhlanje. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Bekhona into ekuthiwa ngazi ngo-5 ugesi kanjani hamba kanjani awusahamba ugesi awusahamba serious okay ayike awusahambi. Hallelujah. Bazalwane la ku-program yami yazi kufanele ngibe nesikhathi la ngifuna u-10 seconds womuntu ozosindile ndangi Jesu. Hallelujah. Ababili abathathu abazongibonga nje uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Thank you Jesus. Hallelujah. Ababili abathathu. Thank you Jesus. Hallelujah. 1 2 Jesus.